Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho ngabantu asho ukuthini? Amaphupho ngabanye abantu. Lokhu kuhlanganisa izithulu, izilima, abangane, omakhelwane, abantu abakhulile, abantu ababi, abafelokazi nabantu abasha. Amaphupho ngesigebengu. Uma uphupha ubona isigilamkhuba kuzoba nezinkinga empilweni yakho maduzane, nisale kahle.